Action. Lezi zinto ezazenziwa kuqedwa leli gama lomntandani ake ngenze nasi isibonelo mntakamkhulu. Bekusuka amakhehla endawo ebuka nangu noma insizwa yakaSibanibani eyahanjelwa abazali nawo umuzi uyabonakala uyaphela. Athi lamakhehla asikwazi ukuvuma umuzi uphele sikhona. Ayoyibiza lensizwa ahlale nayo phansi. Asebhekile ahlala nawo abhunga ukuthi lensizwa ukuze siyilekelele kuvuke umuzi kayise sizokwenza njani. Athone inkomo nazi inkomo. Athi onamasimu naku kudla oqhamuke emasimini. Athi kwesinye isikhathi ngoba phela khona amadoda ekade nikela ngisho ngeintombi zawo mfowethu. Athi onentombi hey nginentombi laphana isizihlanganisa iminyaka ukuthi kodwa isimo siyabheda. Ithatho lensizwe ihlanganiswe nalentombi kwakhiwe lo muzi. Le ndoda inikezelwe inkomo. Uma ngabe inikezelwe inkomo yayitshelwa nayo kuthiwa thatha nansi inkomo usenge abantwana bahle. Usho ukuthi umdala mina njengoba ngijela nje ngiqonyiwe kwakwenzeka yena ukuthi ngithathe intombi yami nginikeze enye izizwe. Asiyibeke kanje. Hayi intombi yakho eqomile. Kodwa intombi yakho oyizele. Ebantwaneni bakho obazele. Kukhona ukuthi kutholakale ukuthi intombi angeke ngisho ukuthi isho kodwa ngizoke ngithi insizwa ziyayishalazela. Yeah. Uthola ukuthi insizwa ziyayishalazela aziyinakile. Bese kutholakala ukuthi le ntombi sizigcina manje ikhulela la ekhaya. Nomzali useze uphatheka kabi ukuthi hawu wemadoda naku ngeke ngithulise nami naku ngeke ngiqabule. Bese umzali athi hayi ngoba naku sekukhulunywa udaba olucishe lifane nalolu nangu Sibanibani. Uyayibona zikhona futhi ezinye insizwe igejayo ngokwenkulumo uyabona manje osekwenza ukuthi akayokhulunyelwa noma xoxelwa ngendlela ethi uyayibona ukuze lensizwa ngoba bekungavumeki kahle kahle esikhathini esisuka kusona ukuthi umuzi kuthiwe uvalwe ngehlahla. Bekungavumeki. So ngisamile egameni lokuthi abantu abasha abayinike isikhathi sokuhamba bahlale nabantu abadala bafunde. Khona lapho mnewethu ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi thina sabantu abanyama sineyingane kwayo. Phambilini ngicabanga ukuthi esikhathini esedlula bekwenze ukuthi abantu abadala bahlale nathi basathele ingane kwayo. Basixoxele kwakuphilwa kanjani. Vele inkulumo eyihamba kanjalo njamanje akusenzeki. Ngifuna singakhohlwa ukuthi sakulento eyindandane. Njamanje akusenzeki. Kunzima ngathi khona umfuno okumele siwele ukuze sifike kubantu abadala. Yini ehlukanisa intsha nabantu abadala because sekuyavela manje ukuthi indandane zikhona. Mina njengamanje ungithatha ungibeke ungibonisa ukuthi kudala zazingekho indandane ngohlobo lokuthi abantu babengewona amaqonqela njengamanje ngendlela esesiphila ngakho ukuthi umuntu wayiphela kabuhlungu manje mawuthi amaqonqela injalo ayikho ihlambe esifile. Alright ayasikhumela wonke njalo njengamanje umuntu mezele ingane eziwu4 uzafisa uba nengane eziwu3. Yebo nto njalo yenziwa yini le nto leyo ngicabanga ukuthi kukhona inkinga ehlukanisa abantu. Yini yenza ukuthi omusha amsaba omdala nomdala abone engadingeki omusha empilweni yakhe? Kwenziwa yini lo? Yazi mntakama umbuzo wakho uzosibuyisela emuva ekuthenini kunesigaba se-apartheid angifuna ukungena kuso kakhulu esenza ukuthi makube khona ukuhlukana kobaba nomama ngokuhlala. Obaba behlezi
hostel besebenza baba afike kanye ngonyaka ekhaya so yagcina lento inganakeki kahle yokuthi umntwana ukhuliswa kanjani ngesingisi bathi where there is a willing buyer there is a willing seller angifundanga ke ngiyayiyeka nami ngizwa awuzwa asindlule lapho kodwa lapho engikhona ngisesigabeni sokuthi lento ngenxa yokunganakeki lisale lapho iphutha esingeke silibeke futhi kubantu abadala ngoba ngeke umuntu omdala uthi kungane engamfundisanga umntwana wakhula ngendlela waye busy indaba yemsebenzi wayebude le Cape Town Eastern Cape kuphi esebenza eMayi kodwa ibalulekile indaba yokuthi uma ngabe ungumzali ungubaba yabona nje ake ngiyibeke kanje uma indoda izala insizwa izala umuntu ozokwakhalela ikhaya kodwa uma ngabe izalwa intombi izala isibaya ngoba yilapho khona uyothi uma ngabe iphuma le ntombi yokwakha umuzi wayo bese isibaya sala ekhaya senze njani sithi ukuthi uyabona asindluleke kodwa uma ngabe kuthiwa naki izele insizwa izele umuntu lapho eyoshiya khona isibongo sayo izele umuntu oyoqhubeka ahambe uhambo lapho khona le ndoda egcine khona uyabona ngiyafuna ukuthi ngithi mina angwazi lo mbuzo noma uyabuzwa na ekuhambeni komuntu ezweni lasemhlabeni kodwa ukube ngabe mina bengiphila kulelazwe bengiyombuza umuntu esehambile emhlabeni esefika kulelazwe labafileyo ukuthi njengoba usulana ke mfowethu ushiye bani ekhaya kungani ngisho njalo mfowethu yingoba ikhaya libalulekile ngalendlela abantu kwesinye isikhathi abangayinaki noma abangayazi ikhaya baba liyinsika yomuntu kanjani lapho khona uma ngabe kuthiwa ohambeni lwami ngidibana nezingqinamba kufuneke ngibuyele emuva kwinsika ngiyothi kwinsika nalo uhambo lwami lubanzima njengoba uhambo lwami lunzima kunje kwenziwa njani ake ngikubekisele njengomntwana oyizalelwa khaya umntwana oyizalelwa khaya kuyayithiwe ngesizulu umntwana womalume ngamanye amazwi kusho ukuthi zelwe into njengoba ezelwe intombi la ekhaya okay awuthi ke ngiyibeke kanje mawuthatha izinkomo mhlawumbe uthatha inkomo zibe 5 zesifazane bese uthatha inkunzi beyinye uyifake esibayeni sekuyabe kuyenzeka kuthiwa lezi inkomo phakathi kwazo lezi zensikazi ziphuma sekukhona inkomo ayikhulelwa yenze njani yamithi kuphume inkomo esimithi automatically umithi silubani inkomazi ikhule imithile yazala zivalelwe zonke esibayeni le inkomo kusho ukuthi esibayeni ziwu6 kuneze sifazane eziwu5 bese kuba khona eyodwa yendulu iyo phela le yes ngamanye amazwi kusho ukuthi mangabe sekukhona omunye umntwana la ekhaya okuzotholakala ukuthi lo okuyena ophethe imbewu okufanele ukuthi makakhulelise la isibayeni kodwa kutholakala ukuthi akusiwuye uma ngabe sekubhekisiswa ngendlela khona yeqile ephuma kwamakhelwane yeqa yangena la ekhaya kodwa ke manje sithi singene la ekhaya njengoba thina sizibonile le nkomo zo6 zingene esibayeni ubani ozobeka iproof etafuleni athi cha inkomo yakamakhelwane ekhulelisela akekho ngamanye amazwi kusho ukuthi okhulelisile uyena lo
noma kungesiyena manje ke lo mntwana njengoba ebiza lesisibongo sala ekhaya ungowala ekhaya kufanele ukuthi okuhambeni kwakhe izinto uma ngabe ziba nenkingi ayikho enye indlela kufuneka abuye azokhuluma nomalume akekho umuntu ibona omalume okufuneka ukuthi bahlale phansi benza umhlahlandlela benza izaba ezithile benza amasiko athile ukuze lo mntwana azokwazi ukuthi izinto zakhe zenzeke kanjani ngendlela akekho umuntu enabanikazi uyangizwisisa uyabona kunephutho lenziwa namhlanje uthola ukuthi enenziwa ilabantu besifazane ngisho ngento madoda ebabhimba abantu umuzi umuntu ethi hayi ngihambisa ingane ekhaya kubo ubhizi ufuqeka le yangane kule yandoda engenzile lutho noma kule yandoda engazange yenze ngendlela ongcono ngiyibeke kanjalo ukuze ngiyibeke ngegama elihloniphayo kuliphutha lokho kuyinhlamba ngoba phela immediately kuzoqhamuka umuntu wakamakhelwane noma kuqhamuke umuntu ongesiyena wala ekhaya azothi mina nginomntwana la ekhaya ekubeni inkunzi yala ekhaya ikhona inhlamba le kufuneka hlawule mana brundana mina kwenzenja kufuneka hlawule akwazi uyabona mina nginomfazi njengoba nginalo yamfazi lapha endlini mangake kwenzeke mhlawumbe ngingadibani naye enkonzweni yasekamereni mhlawumbe kuphela unyaka sekuyabuya yenzeka ubuya nesisu kuthi maye ibuya ngesisu aqhamuke sezokhomba ingane kuwena uyobuya ngithuka man akunandaba ngisho ngathi isisu sihleli ake sithi intombi ziwu5 la egcekeni ngubaba mina izalwa ingane la ekhaya izalwa intombi yami intombi oyizalayo